Yabona nje engikhiphisa isisu zaziningi nje izinto abayizisho ebala nokuthi enkonzweni bazothini yena ngobe umshumayeli windoda yebhantshi angiyakwazi ukuvela abe nengane nomuntu ongaziwa nasenkonzweni kumele enze izinto zibe kuningi nje kuningi nama angikwazi nokuthi ngaqala ngathi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe bangikhiphisa isisu. Wathi umpostoli losikhuluma ngaye? Yes, umpostoli wangikhiphisa isisu. Wathi yabo nje nosuku lokuthi ngize ngihlangane naye ngiyalinyanya. Ngiyalizonda usuke ngahlangana naye ngaye ngiyalizonda nendawo engahlangana naye. Sibingelele mbukelo weVumani film lo khulumayo uVumani le kwamhlabela ingane asimadoda lephansi emangozi kuthaka kuba lo mntu egcina kodwa kuyasikho lapho silala sikhona babukele santsana noma uphesha kwentaba phesha komfula ubalekile la ukhona noma ngabe ukuphi eAmerica la ukhona siyakuthanda siswami uyaphila. Yebo ngiyaphila njani? Siyaphila sisi. Nje ngakubingelele usichazela ukuthi indaba namhlanje ula why usicelile ukuthi sikubizele umuntu ojola naye. Utshele nababukeli basalalele siswami bingelele uzichaze. Sanibona babukeli. Ukubambela mntakamama. Okay. Igama nguNondumiso. Ngize lana ngibhalile ukuthi bezongisiza because umuntu engithandana naye sekangijikele ke manje ke uthi unomakoti wakhe lapho mina bengakwazi konke lokho mangikuthola manje. So ngifuna azongichazela kahle ukuthi kwenzakalani because namanje I fail to understand all that. Ang understand because lo muntu lona yonke into beyenzelwa yimina. Ukudla udla mina. Ugqoka mina. Yes yena uyasonta ke umpostoli. All of this angazi ngempela ukuthi kwenzakalani. Mhlambe ngabe zikhona ezinye izinto mhlambe ubumenzela zona ngaphandle kokudla ngiyakuzwa ukuthi umpostoli kanjani ukwenza impostoli? Yes. So bengimthengela izinto yabo izinto zasesontweni ngimgift as umuntu wami you know. Izinto zasesontweni. Izinto zokusonta amabhantshi amabhayibheli yonke lonto leyo. Ukudla bekwenzelwa yimina. Phekhelwa yimina ukudla ukuthi menkonzweni mhlambe meya enkonzweni ezinkulu enzelwa yimina ukudla. Uthi umakoti wakho beka ubusonke lesikhathi angimazi ngoba sezongitshela ukuthi ushadile nje. Angi-understand ngempela ukuthi uyini la isho. Mhlambe wena bungakazi uyibone yini my sister mhlambe iring before noma bungazibone lutho? Ngabe ngiyamsukela ebe umuntu oloyali kumina. Yimvu yenkosi embathi ngabe ngiyamsukela. Angazi ngempela ukuthi ingakho ngingakhona ukunderstand namanje ngingakhona nokumbelieve ukuthi uqinisile kulento ayishoyo because ama actions wakhe before ebengasho lutho nje ukuthi khona anakho wayikhona ukudlala ngami agcina ngokudlala ngami kuphela. Ubengibolekisa imali kumashonisa like mekafuna imali singakafiki isikhathi sami sokuthi ngihole ngicwile komashonisa ngenxa yakhe. Mengenakho ukudla kube yimina okumele akuzame ngize ngimtshontshele nasekhaya ukudla umaza sola ukuthi hayibo kunezilwane yini la ekhaya ukudla kwahamba kangaka ngithule ngathi angazi kanti ngiyazi kahle ukuthi ukudla kuthathwa yimina ngithathela lenja le. So ekhaya buthenga ukudla kwakini ubuye uthenga ukudla kwakho umnikeza imali usathenga ukudla but still abuye ezohlupha wena? Bengithenga ukudla ekhaya because asihlali ndawonye mina naye. Bengimnika imali ukuthi athenga ukudla kusho ukuthi ubengakuthengi ubenginika lo mfazi wakhe lo. Mhlambe mina okay Slim wena Ncesa my sister mhlambe bungazi ubone lutho mhlambe mofika endlini yakhe mhlambe amaphenti mhlambe izinto ezipink mhlambe esolisayo. Ngabe ngiyamsukela. Nina ingane mhlambe sacishe saba nayo ngingasho kanjalo because ngathi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe bangikhiphisa isisu. Wathi umpostoli losikhuluma ngaye? Yes umpostoli wangikhiphisa isisu. Wathi akukho right ukuthi ingane kuve nengane esimene esikanje ya understand. Wathi angazi ngayithini le ndaba but wathi ufuna ukuthi izinto zakhe ziqonde ufuna ukwenza izinto zibe right before kube nengane ingane izalwe ekhaya elifudumele. Wangikhiphisa isisu ke nami ke ngakhipha ngoba ngithi phela umuntu oright. Ngoba nawe uba nje uthanda. Yabona nje engikhiphisa isisu
zaziningi nje izinto abayizisho ebala nokuthi enkonzweni bazothini yena ngobe umshumayeli wendoda yebhantshi angiyakwazi ukuvela abe nengane nomuntu ongaziwa nasenkonzweni kumele enze izinto zibe kuningi nje kuningi nama angikwazi nokuthi ngaqala ngaphi ingabe wena sesibuya mhlawumbe enkonzweni noma mhlawumbe nje begcina ngokuthi kuye yena enkonzweni bombona wena enkonzweni ephethe iBhayibheli ebeya yena enkonzweni mina mengayi andibeke ukuthi mangithi ngifuna ukuhamba naye anqabe khona kuyaba khona ama-clues amancane ukuthi no unayo umfazi kodwa futhi manje akubeliveki because angikaze ngimbambele lutho. Manje iwaphi lama-clues lawa uthi wena wabona ngawo mhlawumbe? Uyabona nje first time ngimcela ukuthi ngicela ukuya naye enkonzweni wanginqabela and kwakuyinkonzo enkulu inkonzo ka-Good Friday. Okay nga-understanda ngathi uyobe busy vele lapha kugcwele mhlawumbe ubalekela nesicefe yabo ngamyekela so ngihleli ngimpressurize ngithi hayibo asambe phela siyovakashela ekhaya kubo alibele enqaba nginganaki futhi ngikhoze lokho engibribe phela ngeinto ezincane libele ethi uthanda mina ufuna ukwenza izinto eziqondile yayibo yonke leyo nto leyo so manje sekuyavela kancane manje kuyo yonke lento siseyenzakalayo mhlambe kini ukuthola i-virgin noma mhlambe bungalona bengilona ekhaya bathini mongaselona i-virgin abakubonile noma bazi babone mhlambe noma mhlambe bayithulele noma mhlambe kwenzakalani angazi ukuthi ngizothi bayabona or bebengakaboni angazi kahlahle angazi ngizothi bayazi noma bazi ukuthi ngisayilona virgin but ngathi banakho ukusola ukuthi angisayilona because izinto indlela ezenzakala ngakhona sekunomehluko manje maybe bangiyekile nje because sengimdala yabo ya sengimele ngifunde emaphutheni yabo kube khona imfundo engizaziyo ngempilo. Ngabe imali yapho maphi sisi ukuthi niyoyenza lento nikhiphe isizo? Ngeke uzukholwe uma ngakutshela ukuthi wangisa kumashonisa ngeke uzukholwe uyena wasiboleka imali futhi uyena wathi angiboleka imali kumashonisa yokuthi ngikwazi ukukhipha isiso right ngahamba ngayoboleka imali ngahamba ngayokwenza i-abortion leyo kabayithi asiyenzeni and emva kalokho ke yena kwakungazi ukuthi nje akwenzakalanga lutho akabuza ubuhlungu engibuzwayo. Mhlambe ngabe khona umngani wakhe mhlawumbe oke wamxoxela ukuthi nangu manje usegilile wathi khipha isisu manje into asayenza ukutshela ukuthi unomfazi khona umngani wakhe mhlawumbe oke wamtshela mhlawumbe noma ke umuntu azwana naye oke wazama ukukhuluma naye? Akekho ngoba angisiyo umuntu okwazi othanda ukukhuluma indaba zami yabo othanda uhambe khuluma indaba zami nabantu abaningi so ngincamela ukufela ngaphakathi so angaze ngixoxele mngani wami angaze ngixoxele abangani bakhe ke vela ngibazi yena because akafuni ukungiintroduce kumuntu ngazi yena nje ngazi yena angibazi abantu aphila nabo. Hayi wena South Africa ziyenzeka kaze siyothemba bani ngempela uma umfundisi ephethe isibhamu umfundisi ethi kunendoda ngaphansi kwebhantshi seswami ngiyazwelana nawe mfowethu ngiyazwelana nawe kulento manje wena ubona umyeni owaphakade like nje yonke into busuyitshelile ukuthi usofa silahlane wakho lo eminyakeni esesinayo mina naye kahlahle kumele ngabe ayikho into angangiyenzelile yona kumele ngabe ungishadile njengamanje kodwa konke lokho akakwenzanga kodwa futhi uzokushada ngani ngoba phela nakho uyaswela futhi wena uphinde ukhipha imali and futhi kunjalo aka-appreciate ukuthi uthola umuntu ofana nawe siyakulaxaza ukuthi unomakoti eminyakeni emingaka ey'ntweni ey'ngaka esengimenzele zona kuma-sacrifices amangaka engiwathathile no uyangichaphaza lwahlahla ngize ngabiza nina ngoba ngifuna ukuthi angichazele ngempela ukuthi kwenzakalani ngifuna ukuzwa kahle ukuthi yini la ngitshela yona. Manje siswami yonke lento mntakama uyithola kanjani wena ukusilandisa mhlawumbe omunye umuntu uyabuka uthi mhlawumbe mina ngayithola kanjani into enje ukuthi indoda le ngithandana nayo ishadile uthole kanjani wena kwenze kanjani ukuthi uzothole yonke lento le azakhona nokukhuluma? Bhuti wami benginelanga la bengihlina khona endlini
so ngangivakashele yena right. Ngiyamklinela-ke endlini yakhe. Kunendawo ehlala khona amabhayibheli esonto yabo like ikhabethe elincanyana nje. Mangithi ngiyaklina phakathi ngifica ikhava yebhayibheli inefoni phakathi. Okay, ngithatha ifone ngivule ngiyachecka. What the fuck? Nginganayo. Ayinayo password. No, ayinayo. Ngathi phela vele uyitshela ukuthi i-safe cause yabo. Awulifundwe iBhayibheli? Oh, okay. Futhi ngoba uyazi ukuthi ubungalifunda iBhayibheli. Okay. Yeah, maybe. Ngibuke. Oh, zinje la. Ngiqhubeke. Ngathola kanjalo ukuthi hawo unomuntu. Athi umfazi wakhe yini. Okay, ngimbuza aphike. Ngithi ngiyaqhubeka nokuklina ke-drawer. Amabhodlela amancane aboshwe ngey'ntambo ey'bomvana ney'taputapu engingazazi nje phakathi. Ukuthola kwami la mabhodlela ibe mningi imicabango engibe nayo ngoba ngisaqala ukuhlangana naye. Bekunezinto nje ezi-strange ezenzakalayo kumina yabo. Nginga-understand umuntu umthande fast nje wena usuthanda umuntu usukhethile yonke into iseyi-right. Kodwa ngangingakaze nganginaka sonke leso sikhathi leso. Yazi ngisho abangani bami bengikhuza bethi ngifunani kulo muntu lo, umuntu owenzelwa yimina yonke into, owondliwa yimina, ogqokiswa yimina, yena nje onga-provide ngaluzo. Ngisahlaleleni kuyena. Ngibatshele ngithi yabo indlela engimthanda ngakhona angikwazi nanokuthi ngingamshiya, ngikaze ngayicabanga naleyo nto ukuthi ngimshiye. So ngiba nakho nje ukucabanga manje ukuthi no. Ila mabhodlela lawa kahle angazi ngizothi ungenza umkhovu wakhe noma ini, kodwa indaba inala mabhodlela. Umuzwa mhlawumbe ebusuku ethandaza uma uzumvakashela? Ayikho into abangayenzi. Ngingazi yena noma bethandaza umthandazo weBhayibheli noma bethandaza amabhodlela. Angisazi cause mina ingubo nje ngilala ngibhekele. Yebo. Ukuthi bengisacela mfethu ungilandele yena my brother yabo umsondeza. Kodwa siswami uthele kanzima yabona. So yonke lento le siswami ungathini nje kumuntu osenkingeni okuyona ngoba ukhona umuntu osenkingeni okuyona njengamanje. Khona omunye okay ungathini umuntu osenkingeni efana neyakho njengamanje? Akukho okuningi engakusho. But nje komsiza ukuthi asukume isikhathi sisekhona. Kungaze konakala okuningi. Uyasawubona bhuti, uyaphila mfowethu? Ngiyaphila kakhulu njani kodwa? Siyaphila webhuti. Yebo. Ngabe usisi uyamazi? Yebo ngiyamazi. Uyini usisi wakho? Hayi cha bo, sibuye sihlekisane naye. Nihlekaphi? Noma ke mina kunodaba nje olubalekile lana. Nami ngifuna ukudlulisa. Mabhuti. Ngithi mina nihlekaphi? Hayi, shuthi ke ngingasho ukuthi nje uyisancinza. Yini sancinza? Hayi, njengesikhathini samanje bathi ikhwapha. Hayibo. Angikuzwa. Ubiza abantu ngekhwapha? Kahle yikho nje ngizithanda nami ukudlulisa lolu daba ukuze mfowethu usisi ufike wamkhiphisa isisu. Angithi bafu. Mana ke imani kahle shuthi kade nikhuluma ngami la. Ima-ke wena usho ukuthi kade uzongimela lapho-ke, uzongibiza ngekhwapha, uzongiphakamisela bani umoya wena? Wena ungangijwayeli kabi mina. Wena ukhonza phi? Ngumpostoli ba. Ikhona ivesi mhlawumbe lithi umuntu wesifazana akakhishisa isisu. Lalela ke bhuti. Yabo ma uzongena ezindabeni zami ngaleyo ndlela cha sizozwana. Mina ngizwile vele ukuthi sizozwana bafu. Ngifuna sicaciselane naye ukuthi udlalelani ngomuntu wesifazana. Angithathe side, ngifuna uzwa neside lakho. Uthi wanifike wamthanda and ukwenzela yonke into ukuthengela even namabhantshi.
Hayi yebo ngiyavuma uyakwenza lokho. Kodwa ke into engicasula kuye ekuthenini akhiphe zonke indaba ezingaka. Yini kade vele wena ugonyuluka la indaba engabalekile. Ubufuna ngenze njani ke wena yini phela ubufuna ngiyenze? Ngakutshela ngathi kunezindaba engamele ziphume nje sidlangalalile. Ayikho into engeke ziphumeke manje. Akukho okufihliwe ongeke wembula. Angithi wena umshumayeli wena uyasikholwa wena uyalazi lelo zwi lelo. Ngikwazi nje kahle nje uthi alifundisi man. Ngeke phela ngoba nakho ke ngathi phela angilifundisi kwena usubona ukuthi angazi lutho. Angithi wena yakhona kumele ngabe uyalazi kuyavela ke namhlanje. Lalela ke wena ngosibili. Yezwa. Nginonkosikazi mina. Awumeke. Owesibili makwenze njani kodwa? Yiko kubiza ngekhwaphu ngosibili wena man. Uyangichaphaza wena. Entweni engaka sengikwenzele zona. Uwondliwa yimini iminyaka emingaka 8 years wonke uzongitshela ukuthi ngiyikhwapha. Ucabanga ukuthi wena ungamane nje uthole umnomzana ohlonipheke njenganami. Yena umnomzana ohlonipheke hlonipheke. Hlala phansi. Uyangijwayela uyazi? Uyangijwayela. Wena. Kwenzakalani ngalo? Wena sokwazi ukuthi ume. Hey. Hlala phansi wena. Ngikushanga lesikhwama. Wena. Ungibhedelwe nezani. Ikhona kwenze njani? Uhlala khona. Emakhumbuza. Indaba umkhiphisa isisu baba. Ngikutshelile ngathi yeke leyo ndaba. Siye kanjani mfethu iqiniso ibhlungu phela lalela leyo ndaba leyo sobuye siyikhulu hleze futhi hayila indaba yamnayo leyo. Lalela. Mina ngitshela ukuthi wena number 2, unumber 1 ukhona. Number 1 ilo wasemakhaya. Lalela ke. Akukho mahlabathini la yeso. Akukho number 1 la yeso. Imina ngisakhumbula kahle awungichazele ngalamabhodlela agcwele lapha kuhlala khona iBhayibheli lakhe amabhodlela wani ubinceke all right lalela lapho phela amandla endoda aziwa yona ngeke ngichaze ngawo uyathakatha baba lutho angithakathi inhlobo ngihlonipheke kabi kwawena yini nanibuze emgaka akumele nikubuze ukukhohlakala bafa ngithi ukhohlakele nje ngikhohlakele nje lana umkhiphisa isisu umntwana ukuthenga lamabhantshi amabhodlela all right asibuyele la kule ndaba yeni yesisu mina njengaloku ngihloniphile nginonkosikazi phu sekunentombi nje enesisu mina mangile emahlabathini ngiyazi uthi ukwenzayo uthi kuzoba njani lalela wenza ukwenza ukuthi kuzoba njani uwenza sihlahleni yini baba hayi lutho mina manginawo nawe ubuthokoza ubezesho yena ethi ngiyamnelisa amtholo ubujabulisa lokho cha impela ubujabulisa lokho lalela ke ayikho into obungenza yona yazo nento yakhe engaka usushintshile manje ngoba phela silapho komabona bengenza phela ngoba phela angazi noma bemdungwe yini nami kodwa nje ayikho into obungenza yona wena lalela wena ulalela manje yabo manje awusalaleli ngikwazi mina uhlala phansi awukwazi ukuthi ungamane usukume indaba pho bumbolekisa imali komashonisa bafu yini bedawuthi umbolekisa hayi lalela yabo nje leyo kumashonisa phela isimo masibheda kumele kiwo komashonisa kodwa mina ngoba ngumuntu ohloniphekile angikwazi ukuchunga yonokha nje komashonisa manje le mali bikhokho bani cha ibikhokho uwondliwe bani bengikade leyo mali leyo bengikade ngisizohlanganisa kodwa hayi kumina kulunganga uyangazi ukuthi amandla ami wayemchaphaze bafu hayi kumchaphazela inye igama lelo uyamchaphaza 8 years uzongitshela manje ukuthi wena unomfazi kade kuphi umfazi wakho sonke lesikhathi ugqokiswa yimina wondliwa yimina yonke into yenzelwa yimina kade kuphi umfazi wakho sonke ucabanga ukuthi ngeimpela sonto mangihamba ngisuke ngiyaphi kanti ngoba zonke impela sonto ngiyaye ngihambe bese ngibuya ngomsombuluko indaba usukuthi uyaphi wethe uyaphi sethe uyaphi siswami mawukuthi ubumvashela usuke uyaphi yabo uma ehambile ngama weekend bengisuke ngithi mina uya kwi conference yasesontweni ezi umshumayeli yabo ngomaza umuntu efika nebhanjini mehamba ayikho into angayifaki shuthi uyazi awisibozi indaba bufaka iBhayibheli ifoni kwiBhayibheli ifoni yami ihlale kwiBhayibheli lo ngimazi kahle iBhayibheli alifuni ifoni yami ngiyazi ukuthi kahle iBhayibheli isafety yami yabo mfethu ukhohlakele kodwa mfethu wawubone nawumtshela abangani bakho ukuthi bathini kuyena yazi yamo manje umhlanganisa nabangani bakhe manje yini engenzile ngakenza ukuthi ahlekwe ngisile ngami abangani bakhe bathi ubonane kuwena abangani bami kade kwasebengikhuza ngawo bethi yini vele ngihlalele kuwena because I'll provide ngalutho yonke into uyenzelwa yimini cha wena wabona nje umnomzana ohloniphekile kuyisithombe leso sokuthi ngingakwazi ukuyimela ngaphandle kwakho why ngingaphumi kuwena
ngoba ngikuthanda ngithi umuntu oyiphethe kahle oqoqekile ngahlala nawe for the whole fucking 8 years uzongenzela lo doti lo ayangiyisa wena yazi uyangichapha ngikushaya mina yezo yini wena nani ntoni ngibamba mani nani ngibamba lo muntu lo yabo lo 8 years lo uhlalile ingoba vele ububona ukuthi hayi le indoda yeqiniso ngikhuluma kwamanje ngiphumele obala ngithi wena unumber 2 kukupha kufihliweyo la Ima ufuna ukuba nesithembu baba yeah isithembu sakwaZulu yabo isithembu sivumelekile lapha eBhayibhelini mufunda hayi mfowethu maningi amavesi ke kade ungibuza ngamavesi maningi kabe engakuvulela ngithi nali verse enkonzweni yakho ba encourage isithembu khuleka yabo nje mangimile lapha epulpit ngiyakushumayela lokho sisikodwa lo muntu wahlangana naphi nalomuntu yabo nje nosuku lokuthi ngize ngihlangane naye ngiyalinyanya ngiyalizonda usuke ngahlangana naye ngaye ngiyalizonda nendawo engahlangana naye kuyona uyazi mina wena Ntombi ngikwazi ukuhlonipha ukuthi uvesana uzongiveza la kuma camera nokuthi umani ume mina ngihlezi phansi bafo wena umhlambalaza nje nabantu nje ezweni siswami yini eke yakucika kuyena enye ngoba ekubelesele ngama camera wena eke yakucika nje kulezi zinto ahleza azenza kahle isibindi unaso lo unesibindi esinethambo ngaphezulu usangibuza ungibuza ukuthi ngiyakumela ungibuza ukuthi ngikuphakamise ilizwi uhlonipha mina hayi angimazi mina lo angimazi lo ngixoxele webhuti kunelanga la ngangivula iwindi ngiqeda ukugeza endlini sengivula iwindi ngiyambona emgaqweni yibo uhagane nomuntu wesifazane ihagi leyo ukuthi hayi ihagi leyo ukuthi nje umama wasesontweni ihagi yokuthi labantu laba bayazana nangasese ngithule nginganaki afika endlini ngimbuze aphika ngitshela ukuthi umama wasenkonzweni umama umshumayeli ntonto ngimbuze ngithi nancikana kanjena phona nomama umshumayeli kwenze njani isibozi sendoda lena yini bafo uhagana nomuntu wesifazane yabo nje kuhle ngoba uyazi ukuthi ebandleni siyahagana ukukhombisa uthando nje singabazalwane abantu besilisa bagama abantu besifazane ngalokhu nje singabazalwane sisonke lutho mkhuba wasebandleni owenza kahle ebandleni lenu umfundi mkhuba yini nifunda imkhuba ebandleni lenu niyahakana ni pepethekisa indaba yesithembu niyibozi nonke kahle kuwe-ke manje umahluleli ngumahluleli izenzo ukudlula amazwi lento eninza lapha esontweni ngisho ayikho kahle nonke yini ungakaze wena uye nje enkonzweni uthi wamnqabela nje wena uthi wamnqabela ngizisho njalo mina ngimnqabela ya mina ngiyakuvuma ngingalesikhathi lesi engitshela ukuthi ukhulelwe mana lo wayefuna ukuyo lapha nesisu enkonzweni ngike ngakuveza eqaleni ukuthi kunabantu mina abangazi ngiumuntu ohloniphekile nginomndeni kanjalo nasemphakathini kuphina kubangazi ukuthi hawu umpostoli nangoku umuntu nesisu kuthiwa hawu ingane yakhe abashadile abaganene angaze ngaletha ngishikhude kuphi yini lento le babe kuphe enkonzweni wawuthenta ukonzweni uzothini uma kokwekhona kwenzakalayo wenza yonke lamanyala lo wenza kumina yonke leminyaka le lalela wena njengomuntu wesifazane kumele uyinakekele mina ngingazi ungazi udaboni nje uzudlulisele kumina cha uyazi isikhathi insamanje kwenziwa njani manaki uqonde wena ukungitshela ukuthi kwakumele mina ngikhiphe isisu wena ungazi cha bo phambi koba size sivele leso sisu kunezinto lezi eniphuzayo nithi yini shono phela ngithi wena ukwazi ukuthi ungiveze la ko TV shono phela muzokuthetha umuntu wesifazane ukuthetha kanje nasendlini ngiyathuka kodwa kuyangithusa ne since kunale ndaba nje lele mfazi wesibili amabhodlela lawa lapha endlini leso siphithiphithi nje usenakho ukushintsha yena akasesiye nje lo muntu ebengimaze uyena mfethu kahle yini inhloso mfethu ngingane abantu ngoba uyixhaphaza kanje
Yazi mawubuza inhloso. Manje uzoyenza njani? Angithi uyasebenza nokuyazama kodwa khona kuyosebenza. Uyasebenza bafo noma? Umsebenzi lutho awukho. Yikho nje ukulo ukubamba enkonzweni ngilekelele ngenze lokho yana lokho. Hayi kodwa ukusebenza. Uyafunda inkonzo. Hayi lutho. Uyadla enkonzweni. Kodwa ngiyaphila ngendlela engiphila ngayo. Uphila ngalo sisi. Uyangisupporta yena kodwa ungifike ngingalambi ngisho njalo ungasho ukuthi uyangisupporta thani uyangondla uyangigqokisa irent ngikhokhelo yena kusho konke lokho mana ngayikho irent kodwa ufike phela ngingevuthi ngilambile angidli urentela wayiqala before ufike khona ngingasho ukuthi namalungu ebandle bengenelela lapho kodwa akuhambi kahle kodwa wafika kodwa ngiphakamisa igama lokuthi ubengevuthi ubengifica ngilambile eswini ngingenalutho yena ufice kukhona okukhona wayengeza yabo appreciate kodwa yamxhaphaza ngiyavuma into manje yena ngalesi sikhathi lesi bese ngifuna ukuthi ngiphumele obala yena into emshunqisayo ile ukuthi akafuni ukuba unumber 2 kanti vele yena ufike number 2 yabo ufike nje njengoba ngimtshela ukuthi ubengeke athole indoda ehlonipheke kanje ingaganiwe yabo ngicela ungichazele kahle mina eminyaka emngakanani nalomuntu wakho othi umakoti wakho engumfazi wakhe lalela mina kwaba u10 years ngila eThekwini angithi wena uthi sigane 8 years u10 years lesi sikhathi lesi ngisemakhaya sagana lapho umshado wesizulu yezwa ngase ngeza la eThekwini ngizozama wayithola lapha imali bafo wawusebenza hayi khululeka phela sifuyile le emakhaya kubalula kakhulu nje inkomo iphuma esibayini awuntshontsha inkomo zabantu hayi lutho uyangibona ubusela bukhona la kimi hayi bhaliwe angithi nakho ukuthiwa umpostoli kodwa manje wenza ezinye izinto hayi lutho uyangibona nje ngihloniphekile naye lo wathatha abakwazi ukukhohlala kwakho hayi angikhohlakale kuphi kodwa mfowethu hayi ngeke nawe ngazi ukuthi uyangilahla manje lolu hlelo kahle yilo kahle olimaza abantu besilisa ngiyalibona silimaza abantu besilisa cha siyamveza ukuthi nikhohlala njalo la ngihlele ngizwa ngalolu hlelo kufika umuntu wesifazane ezobeka umuntu wesilisa yini kungakaze kufike umuntu wesilisa ezoreport ingoba abantu besifazane angikaze abantu besifazane ibona bahlukumezeke kakhulu behlukunyezwa inina zintsha wena uyabona ke manje nimgodoyi kaphela nini usamkwenzani ningangibambi ufuna ukwenzani manje ningangibambi manje ufuna ukwenzani ufuna man uke waphakama yena mina mase ngiphakama ningiqanda eduze uthi ngilethe isikigi salomfazi wakho ombiza ngomfazi wakho uyamazi yena umakhumalo uyamazi anginade abantu amakhumalo ukuthi umakhumalo umabani angihlangani nalokho kodwa ngeke ungenze yena kube ukhona la ubuzomthola angisoni siyo yonke indawo wathi ubuzomyeka yena shawe khona uyamthanda khona noma wazomthanda phela mayeyonile yena bengingangimlamulela bezogadla umakhumalo amshaya wena ucabanga ukuthi kwanami nje mbuke manje kwanami nje mbheke manje ucabanga ukuthi usihlucelela ungahlonishwa ngicelela ungahlonishwa uyiye lo engayazi lento ayenzayo uyithathaphi bangazi lutho nje ukuthi semane yaphakama kwakungiletha la ko TV yini ngempela yini isizathu sokuthi uzongilethela ukuthi umkhiphisa sisu uzomtshela umfazi wesibili usunomfazi wesibili mina kodwa kuyo yonke leyo process leyo yenzakala nje imali yabane ungisa komashonisa yonke into manje yena zonke lezi zinto uyimisela ngokuthi kube njani kahle mina ilokho engifuna ukubuza siswami uzimisela nangu siyakutshela ukuthi wena uzomfazi wesibili uyimisela yini ngokwenza yonke hayi umfazi wesibili owaye10 loyo angiyenzi lonto mina ngimile emazwini ami yabona amabele number 2 yena amabele nyokuma wafuna kwabona ngamehlo uzongenza umfazi wesibili akho makhumalo walasta la ngikhona mana ke uthezi emalini yami engaka sengiyiwe isitekweni uzomnquma makhumalo uzomkhipha kulomshado ngoba phela ukhona nje akafihliwe manje ukhona yeah sobona kuzokwenzakalani sesino oyifunayo ngoba uze la ufunele iqiniso sokutholile uyavuma konke manje akakuphika ngithi uyamuzwa yebo ngiyamuzwa kodwa ke ngithi mina kukhomfazi wesibili la uzongenza yona akukhomfazi wesibili athi uzongenza yena lo unesikhwele ngimile ke lapho yabo ngoba nesikhwele esingaka kodwa mina ngithi nginqumile ekuthenini
njengaloku unumber 2 wena bengizokulungisela ke ekuthenini uma kuphela lo nyaka kube ukuthi sengigana wena yabo mawusakhuluma ngalendlela ungiletha ko TV impela nginamahloni okwenza lokho Ugana bani? hawu wena manje ubukade unqaba ukuthi uyaphuma kulomshado Lalela. Angisafuni ukugana wena mina kodwa futhi nalowo Makhumalo ngeke azahlale kwena. uthini lo muntu uthini yambona umuntu Ngithi amabele nyoka mawafuna wabona ngamehlo. Akafuni kunomuntu engizwana naye. Number 2 yena futhi akafuni ukuhlala nami. Kahle awungifuni nje. Ukhalisa ukuthi ufuna kuba yedwa futhi umchaphazile wena. No awuzwanga kahle. Lalela. Kumele uvule amandlebe kwa wena. No uthi kimi njengamanje akamfuni uMakhumalo. Number 2 yena akasahlali. Singeke usihlalele isithembu sho njalo. Angeke ngize ngiwahlalela amasimba mina. Angubekezeleli udoti. Ufuna ukuba wedwa la? Lento ngitshela yona uthi umfazi wesibili ngeke uzuyibone kumina. Ufuna ukuba wedwa la? Lalela ke mina nje anginako ukugana nje mawusenza lento le. Makhumalo akayenzi, uguqa ngisho uguqa. Wena akaguqe kuMakhumalo. Kodwa ke asithembe ukuthi bekuguqa wakho okugcina lokho. Yazona nondu awuzazi. Ufunani kahle. Yabo nje kusho le ndaba le ayinakufika esiphethweni. Awuzazi inhlobo nje. Uyafuna ukwazi ukuthi ngifunani? It's either kuphuma uMakhumalo ngisala ngedwa noma usala wedwa wena. It's up to you to choose. It's either kuphuma uMakhumalo kusala mina or usala wedwa. Lalela. Uma ngiphuma noMakhumalo uzongilandela ngoba ngeke azasala. Lalela. Yini sizwa nesibindi kangaka ukuthi uMakhumalo ngiyasale ukhona into ozoyenza? Angenzi lutho. Ngiyathandaza mina. Uyabona ngoba ukuthandaza kwabo bebhebhethekisa nje esontweni kodwa benza ukukhohlakala nje. Mina ukuthandaza kwami kwasemfihlakalweni. Yes. Kusebenza ukudlulwa laba abawenza lapha. Amasimba phela laba abawenza. Okay. Lalela. Mina angizwani nendaba eyaphambili ihlehle okanye singaboni ukuthi kwenzakalani. uMakhumalo ukhona kanye nawe okanye wena uyaphuma. Ngithi mina ke kwena-ke lalela ungilalelisise yezwa. Makhumalo loyo it's either uyaphuma usala mina or ngiyaphuma uyangilandela usala wedwa. Uyoyibona ukuthi wenza njani lapha. Lalela-ke uMakhumalo akana ngumshiya nje anginakusala ngedwa. Wena ubukhohlwe ukuthi lezi zinto lezi zezulu ziyakuhlula. Wena nje mangathi nje ake ungibekele ibhodo lelezulu lutho awunakulibeka ake uwenze umqombo lutho awunakwenza lapho ke la khona uMakhumalo angenele lakho. Wena into engifunayo ngibizela indaba yo catering mina cabanga zonke lezo imali lezo zandla zakho ayifunda ukwenza umqombothi ngoba usuzozenzela. Azifundi ukubeka ibhodo lezulu ngoba usuzoyibekela. Makhumalo uyaphuma kwena. Mina ngikho ngithi Makhumalo ukhona. Wena uma uthi ngithanda le ndlela ongithanda ngayo ungahlala ngoba wena uthanda zonke lezi zinto zesilungu. Uyangazi mina yikho ngihamba nje ngempela sonto. Yabo. Okay. Siswami ngiyakuzwa lokho. Sobafa umiyeke uMakhumalo ngeke umiyeke. Ukhona bhuti ukhona. Sisi uyaphuma kuyena. Zikhona izinto zakho idinga endlini yakhe sizama ukulandisa siyokuthathisa zona umthengisa zona mhlawumbe. Khona okudingayo. Kahle ukube le yandlu leyana akuyona ama stand kwayona ngabe ngiyayiqubula ngoba ikhokhelwa yimini. Kodwa ke yonke impahla yokugqoka ayithengelwa yimini ibuya kumina. Mana. Uzongimela. Mana lapha akuphumi lutho. Bafa kuzophuma bafa. Yonke impahla yathengwa yimina yakho. Angeke kuphume kuzophuma bafa. Iyabuya kumina. Isenishe ngakuthengela yona. Uye ozophuma nje ngoba impahla wayithenga. Usenazi wawuthenga ngani sisi ngiwaswipe noma iliphu asekho. Wawuswipe umuntu kacash ngangisebenzisa ikhadi. Okay, akunankinga. Lokho nje okuneliphu zakho. I-evidence ikhona yonke. Uzophuma mfowethu. Lalela, shuthi wena usho ukuthi lawa amabhantshi lapha. Akuzokuthatha. Wena uhamba ngevest, uyisa lo mbhedo wami engangilala kona. Wena phambi koba uthenge lo. Angithi wena uthi uzokhipha zonke lezi impahla. Lo mbhedeke phela uzophuma. Wawuthatha umbhedo noma nawulahle. Ngayilahle lo nto mina ungangitshela ukuthi umbhedo ubona kahle mina ngilala uyindoda. Hayibo. Angithi uyindoda. Yabo. Uyindoda baba. Mina ngeke ngilale phansi ke. Ngeke bhuti. Kwale mahlabathini angilali phansi ukuthi ngazolala la phansi eThekwini hayi ngeke ngilale phansi yikho ke ngithi akukho lutho lizophuma lolu daba lolu masilungise nje ekuthenini kwaba namaphutha enzekayo ngiyaxolisa kuwo indaba ukuthi wena uyashiya
uthatha izinto ngeke uthathe lutho. Ubeke ekhanda lakho lokho ukuthi ayikho into ezolunga and yonke into engakuthengela yona mina iyabuya back mina. Uzwile bafa ungathuki Sofia na amakhamera. Hayi lalela bhuti, ngicela ukubuza nje indoda ehlonipheke njenganami isilala phansi ngoba phela into engimtshela yona njengamanje ngimtshela ukuthi nje uma senifika lapha endlini nizothatha umbhede nikhiphe kwa lo wardrobe as long as ngi proof. Proof. Nikhiphe wardrobe kunye nempi. Impahla cishe sala namabhodlela bafa nginankinga namabhayibheli. Cishe impahla ezosala lapha zincane kakhulu kube yilezi engigqokile. Kube ukuphela. Ngoba okuningi enganginakho vele wayehlale njalo ethi hayi lokho awusadingi isithando lokho awusakudingi eshisa lapha enzazo mina lokho engangibambelele kukangifica nakho usakushisa yikho ngimbuza ngalowo wambhede awusena kubuya lo wambhede kodwa uzothatha lo awuthengayo awemali yakhe ngoba wemali yami uzobuya. Okay bafa ngithatha iside sisebenza ngokuthi uyena okuthengile. Uthatha uhlangothi lana wena imali ayithengile kama eyami bafa umkhiphisa isizwe impahla izobuya kumina. Ungixhaphaze kakhulu kabwena ungixhaphaze kakhulu ayikho into engisazoyibekezelela la kuwena mfowethu siyabonga isikhathi sakho khona unye ufuna ukusho sisi. Akukho nje ngisazokusho kulo ngi right ngayi ngeke ushintshe umqondo bafo akunankinga sisi. Kumele sisoyenza iplan ukuthi siyolanda izinto mfethu ungathuki-ke uma sesifika bafo. Hayi ngithola ukudumala ngithola ungathuki bafo. Hayi ungathuki mfethu sisazofika. Ngiyakhala mfethu okuningi umthathe mfethu lo muntu mfethu yabona. Mthathe mfethu ahamba. Siswami akunankinga izinto zakho sozilanda yazi izinto enje ezenzeka ziyisifundo yazi. Ukuthi abantu besifazane badliwe vele bekhona abashelelwa imali hayi lo unemali warawara lo unento ukuthi ngicanga kumele uyikhansele yabo nanke. Hayi ngizoba right into nje vele zenzeka ngezidlule so uthi nithola umuntu ongamsiza umsupport ngemali nakho konke ama ideas umbonise yabo akunankinga izinto zakho sizoyilanda babukele izinto kumele silandile siswami izinto kumele silandile yazi khona imoto esizoyilayisha kuyona vele. Imoto ayinkinga ayinkinga imoto but izinto zami ngidinga ibuyile. No ayisiyilanda sisikhuleka le bazobona nababukeli sesiyilanda izinto bazokufakaza okwakho nje ukuthi uyixolele wena yabona uzolunga and then uxwaye manje sekumele uxwaye abantu besilisa yabo leyo ngakubona bonke yabona even nabafuna mabaphatha amabhayibheli abathi bakhonza kubona bonke abathi inkosi abalungile uyayizwa leyo nto abayobona umbuso wezulu uyangibona so kuzolunga yazi. Babukeli kunzima kakhulu siswami impahla kumele siyilandile and then nakumele uthole counseling and then ungaphela amandla akukhona ukuphela kwempilo lokho wazala wedwa musu wazala wedwa ngisi nabo bafowini awulo muntu awuzalanga naye yabona lo so kuzolunga wena worry not. So lunga khona ngithanda ukuthini nje kumuntu owondla indoda njengamanje oyenzela yonke into obeseqalile akayeki obengakaqali engasaqali because isiphetho asikho sihle. Uyaxhaphaza lo muntu uxhaphaza kakhulu lapho uthi uyinceke umpostoli. Babukeli sanithanda kakhulu la nikhona nibalekile. Amen.